Lapha mbukeli kwividiyo ubona ubaba uAyanda Msweli nolilunga lomndeni kaSiqiniseko Mvelase ongasekho, ugama lakhe langempela Langelihle Mthembu. Lapha-ke ubaba Ayanda Msweli ubevele emndenini wakaSiqiniseko ngoba ubebiziwe lapho bekade ilunga lomndeni liveza khona ukuthi lapha ekhaya emndenini kubo kwaSiqiniseko bona bakhulise uLangelihle Mthembu. Lo uSiqiniseko ligama azakhele lona ngendlela yokukhulisa igama lakhe uSiqiniseko. Leli gama laSiqiniseko likhule laze langaphezu komndeni wakhe-ke uSiqiniseko, kangangokuba abasemndenini baveza ukuthi bona basakwazi ukuthi bafihle ithambo likaSiqiniseko ngoba uSiqiniseko akusiye abanaye lapha ekhaya, bona banoLangelihle okuyena abamfake lapha nakumapholisi kamasingcwabisane. So bebezongxenxakelana. Imvidiyo sikuphathele yona nazi, bukela ungakhohlwa ukusubscribe. Africa, my continent, Africa, my home, Africa, the land of our ancestors, Africa, the land of my birth. Se-Africa okuyi-South Africa, sikwaZulu, iLembe i-district, kwaMaphumulo. Ubuntu umphako ongaboli. Qhawe lakithi, tshela abantu base-Afrika ubani esinaye. Igama lami nguSidumo, ngimele umndeni wakaZulu. Ngithi ayibambe eyikhona. Sinenkinga la, sibe nenkinga yokudlulelwa ingane yethu okunguLangalihle wakaMthembu. Kodwa-ke ngoba seyiqalela umndeni wakhe okuziqiniseko Mvelase, sikuthole ukuthi kube nzima ukuthi singafihla uSiqiniseko Mvelase, kodwa ukufihla uLangelihle Mthembu bokuyinto besikwazi ukuyenza ngoba besimkhavile senze yonke into. Kodwa ngoba seyiqala umndeni-ke lo waSiqiniseko wakuma-TikTokers, sibona kunyakaza izwe lonke, sithi ayibambe khona ukuze sikwazi ukufihla ithambo lakhe ngesizotha. Sizocela nje lokhu abasipha khona ukuthi sikwazi ukufihla uSiqiniseko wakaMvelase. Ngicela beyikhulume kahle, bengayihlahleli ngendlela engeyiyo, ngoba sisho nje ukuthi siyakwazi ukufihla uLangelihle Mthembu, kodwa umuntu esihluleka ukumfihla uSiqiniseko wakaMvelase, ngoba ngicabanga ukuthi kunyakaza izwe lonke abantu abafisa uzofihla uSiqiniseko. Siyacela ukuthi ibambe ikhona, sizame ukuthi sikwazi ukufihla uSiqiniseko. Ekhaya, endlini, usizi lubhalwe emehlweni, omama, ogogo bakhona bonke ukuzosingatha, ukuzoduduza. Osekusele nje ukuthi njengoba isho insizwa ewumalume ithi ayibambe khona, kwenzeka ukuthi-ke ithambo lifihlwe ngendlela enesizotha, ithambo lengane. Siyabonga kakhulu.